أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وأبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله. Bafowethu lo Jesu lo enimkhonzayo or ithi ngithi lo Yeshua lo subhanallah ngoba uJesu into engazange ibe khona emhlabeni into nje yakhanda amaRoma umsangano nje wakhanda amaRoma walethwa kubantu kwathiwa abakhonze la uNkulunkulu oziqhu intathu ongekho ngisho eBhayibhelini kukhulunywa ngoYeshua ke la uIsa subhanallah naye uya ekwahlulelweni lo mangabe ngibiza yena ngoNkulunkulu nazi ukuthi naye ekwahlulelweni ke lo uNkulunkulu wenu mangabe ngempela nisho yena kodwa ngokwazi kwami ngokocwaningo lwami amaKristu awakholelwa kuYeshua indodana kaMaria akholelwa kuJesu okwathiwa indodana kaMaria umuntu ongakazi abe khona emhlabeni engikwaziyo yilo uJesu into yakhandwa amaRoma yabhalwa phansi kwathiwa kwakhona umuntu kwakuthiwa uJesu mawungaya kwaIsrael manje uthi Jesus abazi nokuthi ukhuluma ngani kodwa once wathi Isa wathi Yeshua wathi Iso they know ukuthi ukhuluma ngani ngoba eGreece lapho kuneSihebheru kune-Ibrani kune-Aramaic kune-Arabic bonke laba abantu abalapha bayi-understand leyo language kodwa waqala wathi Jesu uYesu Jiso Jesus yes bakumangalela ukuthi ukhuluma ngani subhanallah lalela ke uYeshua ke uIsa uAllah uthini lalela ulalelisise وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم والله uyothi Jesus Jesus Yeshua ndodana kaMaria uzkur ni'mati alayka khumbula umusa wami phezu kwakho subhanallah wa ala walidatik ngisho naphezu kamama wakho subhanallah idh ayyatuka biruhil qudus uma ngikuqinisa ngomoya ongcwele subhanallah tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla ngakwenza wakhuluma nabantu usembelekweni amaKristu bengakwazike lo ukuthi uJesu wakhuluma esembelekweni efika emhlabeni uYeshua abengakwazi amaKristu lokho amaKristu azi ukuthi uJesu waqala ukwenza imanga na 12 years eshumayela eThempelini uAllah uthi efika emhlabeni wakhuluma subhanallah wa idh allamtuka alkitaba walhikma walla uthi Jesu wamenza wakhuluma esembelekweni wakhuluma noma esemdala right from there wenze njani uAllah nalapho usuvuthiwe nalapho ngikufundisa incwadi nobuhlakani Allah uthi yimi ngakufundisa ini incwadi allamtuka alkitaba walhikma ngakufundisa incwadi nani nobuhlakani waTawrata walinjili ngakufundisa ngisho neTorah kaMose ngakufundisa neyakhe incwadi iInjili gospel good news indaba ezimnandi ngisaphinda amaKristu iphi leyo ncwadi kungani ngeke eBhayibhelini subhanallah uthi Allah agcinanga lapho Allahu akbar wa idh takhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayr bi'idhni subhanallah futhi nalapho udala isimo senyoni ngobumba ngemvume yami ngemvume kaAllah
hayi ngokuthanda kwakhe. Subhanallah. Wa biidhni fatanfukhu fiha fatakunu tayran biidhni, wase uyayiphefumulela leyo nyoni leyo yaba yinyoni yandiza ngemvume yami. Allahu akbar. Wa ubri'u al-akmaha wal-abrasa biidhni, futhi ngenkathi uphilisa izimpumputhe nabanobulepheru ngemvume yami. Subhanallah. Wa tukhrijul mauta biidhni, nalapho uvusa abafile ngemvume yami. Allahu akbar. Wa iz kafaftu bani Israila anka iz ji'tahum bil bayyinat, futhi lapho engabamba abakwa-Israyeli kuwe ngenkathi ufika kubo nemibiko ecacile. Allahu akbar. Faqala alladhina kafaru minhum in hadha illa sihrun mubin, futhi lapho abangakholwa phakathi kwabo bathi lokhu akuyilutho ngaphandle komlingo ocacile. Allahu akbar. Iphuzu lami la, yonke into uJesu ayeyenza kwakungeyona intando yakhe, wayengenzeli yena. Bible verse. Allahu akbar. John 5 iverse 30. Mina ngingenze lutho ngokwami, ngahlulela njengalokho engikuzwayo. Ukwahlulela kwami kulungile ngokuba ngingafuni eyami intando, kepha intando yongithumeleyo. Uma ngizifakazela mina, ufakazi bami abuqinisile. Ngomunye ofakaza ngami, ngiyazi ukuthi ubufakazi angifakazela ngabo buqinisile. Lalela-ke 41, same book 41, John 5:41. Mina angamukeli udumo kubantu. Nizwile amaKristu, unitshela 99 njengoba nimdumisa kangaka zonke indawo maKristu, uthi yena lento eniyenzayo umsangano akayamukeli. Mina angamukeli udumo kubantu, kepha ngiyanazi nina ukuthi aninalo uthando likaNkulunkulu phakathi kwenu. Niyezwa maKristu, njengoba nidumisa uJesu nje, kusho yena ngomlomo wakhe uthi aninalo uthando likaNkulunkulu phakathi kwenu. Ngize egameni likaBaba, aningamukeli. Uma kuza omunye ngelakhe igama, niyamamukela yena. Nizwile yini maKristu? Subhanallah. Ningakholwa kanjani nina enidumisana nodwa, ningafuni udumo oluvela kuNkulunkulu yedwa na? Anguphindele u44. Ningakholwa kanjani nina enidumisana nodwa, ningalufuni udumo oluvela kuNkulunkulu yedwa? Onendlebe uzwile, onamehlo kubona ubonile. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.